Okuhle nomusa engathi ngakulandela ngaso sonke isikhathi kami uPastor channel yenu ufike subscriber like become a member kakhulu siyasinxusa ukuthi abantu babe ngaba amalunga le channel uma ungaba ilunga le channel ngo9 njalo ngenyanga uyodlala nje elikhulu iqhaza noma kuyobamba elikhulu iqhaza kuyi channel lokuthokozisa nawe ukuyibona ichannel ithuthuka noma ukubona thina sithuthuka ngenxa ye-contribution yakho yo9 ufaka njalo ngenyanga kuthina sibheke iphupho la lika user igama lakhe akaliveli bhalele ukuthi add user kwaba ke yaba alphabet uthi ukuphupha umfula ugcwele kushoni baba so ndodakazi indodana baba noma mama nake singakusho 1 uma uphupha umfula sikuthethe njengophawu hluma uwela lusho ukuthi uzokwazi ukunqoba ihibe uphinde ube nenqubekela phambili 2 uma uphupha umfula kuwuphawu esithatha njengoluhle futhi uma ubhabhadiswa lokho kusho isidingo sokuthi uphenduke umhlupuzalo kabusha noma ke ulahla izono noma kungasho nje ukuhlanzwa kwakho ke izono 3 uma uphupha futhi umfula kuwuphawu esithatha njengolubi uma unezikhukhula lusho ukuthi kumele uqaphele futhi uzilungisele ukuthi usuku uzobhekana nento ukuthelo yomuntu noma into ukuthelo yeyidalo zakhe ezingeneme ngawe noma ke ngabulaka likaNkulunkulu 4 uma uphupha futhi umfula kuwuphawu lubi uma ujulile lusho ukuthi kumele uqaphele uzungu olubi lweimbangi nengozi esinijeqeza 5 futhi uma uphupha umfula kuwuphawu esithatha njengoluhle kwesisikhathi uma ujulile lungabe lusho ukuthi mhlawumbe wembethwe abantu abadala noma ke wembethwe izidalo zamanzi noma unobizo lukamoya kumele ulandele isikhathi esiseduze esizofika 6 umphupha futhi umfula kuwuphawu esithatha njengoluhle uma ucwebile olusho inhlanhla nesibusiso nokuthi ungeze kumsulwa wena futhi ungalindele okuhle nomusa okuzofika kuwe 7 uma uphupha futhi umfula kuwuphawu luhle uma uphakathi lungasho nje kwembathwa amandla kamoya ngenze kuzibona ungaphansi kwamanzi uyaphefumula ngenze kuzibona uphakathi uhleli phakathi emanzini lokho kungakhomba ukuthi mhlawumbe wembethwe nje imimoya noma umoya 8 uma uphupha futhi umfula kuwuphawu olubi uma umuka nomfula uma ukududula uhamba nawe lusho ingozi nezinkinga ezingaphekwa amandla ezingase zikwehlele kodwa uzozinqoba uma ukuthi ukwazile ukuphula kundlela noma ukwazile ukuphuma ngesikhathi uwemuka 9 uma uphupha futhi umfula kuwuphawu oluhle uma umhlophe noma ke unamanzi amhlophe singasho njalo lusho inhlanhla lisho ukuchuma lisho inhlakanipho nempilo enhle nende futhi egcwele injabulo 10 uma uphupha futhi umfula kuwuphasitha ngoluhle uma uwasha olusho nje sinyathelo sokuxazulula izinkinga nokuthi izinkinga esuke zikhungethe zizoxazululeka esikhathini esizofika kungekudala 11 uma uphupha futhi umfula kuwuphawu lubi uma ugcwele uma ugcwele umfula lusho la ihibe suke zizomela ngubela phambili nempumelelo ikakhulukazi mangukuthi awuweleki lo mfula ugcwele nje ukuthi ngeke awukwazi ukwela noma ngeke ukwazi ukwela lokho kusho ukuthi kunezihibe ezingahle zivimbe inqubekela phambili noma into eyimpumelelo empilweni yakho ayibona 12 uma futhi umfula kuwuphawu uma ungcolile lusho ibhadi lusho izihibe lusho isifo esingase sehle kungekudala kwabanye 11 13 empeleni uma uphupha futhi umfula kuwuphawu oluhle uma ugeza lungasho nje inhlambuluko edingekayo noma isidingo sokugeza amathunzi amnyama kuwena noma ukugeza idalo ezikwembethe ke wena futhi 14 uma ungenze kuphuphe umfula uma umnyama umfula noma ubovu kuwuphawu lubi uma umfula umnyama kuwuphawu lubi uma umfula ubovu lokho kusho ingozi kusho inkinga kusho ulaka kusho igadlo siyabonga
Be blessed. Kuleba oyo Jesu siwe nipasi namatulu kuleba oyo Baba siwe nipasi namatulu kuleba oyo Jesu siwe nipasi namatulu